manzozo Joselinda beshisayo Nomisimos manzozo Ubuhlungu umoya wamayogathi ngokuvalelwa ngaphandle kumcimbi wamaskandi ozayo uMusa Maciko. Ngubingelele lapho ngamukele buyele emakhaya kwesimanzozo utholela khona indawo zamaskandi. Buyele emakhaya ke iBliss ibhlungu emoyeni ngokushiya ngaphandle emcimbini uMusa Maciko ohlele uyena uGi Mfowangcobo. UMugi Mfowangcobo umemezele enkundleni zokuxhumana ukuthi ngeke ayiqashe iBliss ngoba kusaqondakala ngempela ukuthi uBliss kahle kahle uphethe ubani ngoba ngathi sebebaningi abantu abavelayo ukuthi baphethe iBliss. iBliss ngempela ke Paula lapha uKing Zoso ngesikhathi emfonela ushilo ngempela iBliss ukuthi ubhlungu emoyeni ngalento eyenzakalayo ngoba uMusa Maciko wamfonela kudala ngempela wamazisa ukuthi uzobe khona kulo mcimbi. Uthi kodwa kuyamthusa manje sebone enkundleni zokuxhumana ukuthi ngeke aqashwe kulo mcimbi ekubeni wayifoneliwe eqaleni watshena ukuthi uzoba khona uzoqasha kulo mcimbi. Uthi ubhlungu ngempela ngalento eyenzakalayo ngoba uthi ubulungisa ubona ngathi abenzekanga kahle ngoba uMusa Maciko kumele umfonele back umazisa ukuthi ngeke sakwazi ukuthi siqashe ngalezi izathu ukuthi hayi ngoba esebona ku social media njengoba bekwenziwe ulive lapha uGi Mfowangcobo esho ngempela lapha ku TikTok ukuthi ngeke esayiqasha iBliss. Abantu abaningi ngempela bakhathazekile khona uzobhala lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi ngeke nisavele ukhishwe i-account vele kuphosa u10 ukuze iBliss ibe khona kuleyo mcimbi uma ukuthi ngempela imali ayikho vele qashwe abalandeli ngoba abalandeli bathe ngempela bayefuna ukuthi iBliss ibe khona lapha emcimbini. Buyele emakhaya ke ngabe wena lolu daba ulibona kanjani ngempela uma sekuthiwa iBliss ngeke iqashe kuMbuso Maciko Music Festival ngenxa yokuthi akabasabonakali umuntu ophambili noma umuntu ophethe iBliss okumoya umayogathi okumuntu ngempela noma umculo wamaskandi ngempela otrenda kulezi insuku. Buyele emakhaya akehlangana lapho e-comment section sizwe uvo lakho ngalolu daba. Siyabonga. Qhubeka kethu ukuthola lapho ukuthi ke kuphathe kanjani mfowethu ukubona umyalezo ukuthi ke ngeke usaba ingxenye yomcimbi ohlele uGi uMusa Maciko Maskandi Festival. uGi Mfowangcobo na Yeah. wayifoyilele mina wabusuka na Yeah. wathi kuzoba lento nje Yeah. uma sethi barekhode imanager eyiningi yangithusa impela ngoba noma ineqiniso kumele ayiphethe ebuyele kimbek. Yeah. Angibuze ngalabo bantu ngoba wathi kahle namhlophe ukuthi emquleni banengozi estathu. Yeah. Baningi abantu abasebenzisa amagama esibenzela engazi uyabona. Wena ukhona wena umuntu okuphethe wena. Inkosi sana ngisebenza nayo ulokuthi isikhophi iqoqo abase yabona. Yeah. Yena bekumele ubuyele ama ineqiniso. Hayi lento ukuthi azoyipa usualmate ukuze ubone ukuthi vele yinto engekho vele bevele ngeke esengibisi. Yeah. Hayi ngiyakuzwa qhawela kithi ngoba phela wona mcimbi oqala lo owaphumela obala washo ukuthi uzobukhona kuona. Hayi kodwa senankenga. Hayi akukho inkinga qhawela